Yabona mina ngi-Red Nation impela. Ngi-Red Nation impela. Kodwa uMthandeni mesebheda ngeke ngamtshela ukuthi uyabheda. Mthandeni uyabheda. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. So this is lo ombone in the beginning of the video. Yena bambiza ngoNontsiki, but uNonsi igama lakhe uvizane washo okukhulu wathi unengane noMthandeni. Cabanga wathi nje banengane ezelwe noMthandeni. Abantu-ke nje abalandeli bamthandeni-ke nje abavuzane nje bamhlekile nje bamtshela indaba zakhe bamtshela indaba zakhe. Kwamphoqa-ke ukuthi agcine ekhulumile iqiniso ngalento yakhe. Ashone khona-ke siyomlalela-ke ukuthi uthini ngingakudleli isikhathi sakho because angithandi ukudlela isikhathi sakho. Ashone khona-ke. Sanibona guys, hayibo Nkosi ukusho ukuthi bengidlala whatever ngiyipostile ngoMthandeni bengidlala. Anginayo ingane noMthandeni. Ingakho ngakaze ngisho lutho, ingakho futhi ngakaze ngisho ukuthi nginengane nayo. Ngiyipostela ingoma nje ama levels mina. Ngayiculela ngayifakela izithombe. Bengaze futhi ukuhamba kuze kufike la kuze kuhamba kangaka Nkosi yami. Ngiyaxolisa bengidlalela. Angisiyo lo muntu indaba zami zangempela mina. Ngiyize ngiyiposte ku social media noma ngabe kuthiwa besinayo ingane bengeke ngize ngiyiposte ngiveze mina ngiyenze lento so ngiyenze ngoba vele intengeko ayikho indaba ukuthi uMthandeni nengane angayondli nami angaze ngisho futhi ukuthi sinengane akayondli angaze ngisho izinto nje senizicabangela zona mina yabo base nenza kakhulu. Kodwa nje uma uthatha ukubheka uma uhlakaniphile uzobona ukuthi no ingane le iyayidlalela because ama reply yami ngireply nangama ingoma zakhe nje nangama video akhe so kulula ukubona uma uhlakaniphile kulula ukubona ukuthi lo muntu uyazidlalela sekisidingo sokuthi ningaze nithathe lento niyisele Nkosi yami. Okay-ke guys, bekuyona-ke i-video leyo-ke. Nawe-ke songabhala umbono wakho down below, comment down below ukuthi usisi angabe uphaphalazile na ngokuthi adlale ngento enje ebucayi kangaka. But anyways-ke sivala lapho i-video yanamhlanje. I really hope ukuthi enjoyile i-video. If we enjoyile ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusmasha lo like button, uphinde usmashe nalo subscribe button, and mina-ke I'll see you in the next video. Bye.